Aswandoda. Awu yes Lord. Uba usengawo. Kuyisona istori yathi umkhosi wamashumi amabili ongisithe sigqoma ey'ntabeni ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Ngiyagqoma nto ey'ntabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasho ngamqondo umuntu kababa makhumba amane nomhlaba salute. Ngagcwala ngani? Ngagcwala ngayo ngasho indabuko ibhilidi siyalo correct. Asinawo si. Awu salute. Awu Madlamini. Katsheni. Wena mali Madlamini. Hayi, katsheni usuqalile. Hayi amancoko. Hey. Madlamini. Kwenze njani katsheni? Siba likhulu. Hayi, lalela uyaklowa. Ukushuthi umthetho wakho wena Madlamini udila noji. Ngoba kade ugowa manje usuyaklowa. Lokho ekuboshwe lo mgulukudu wakho lo ibhokisa leli. Usushaye nama hairstyle aphezulu. Hayi kanti ke katsheni loyo nje uthole kumfanele. Okunyeke kuzofanele ukuthi nijwayele ukuthi nginje. Thethwami ke nginje vele. Hayi ngiyabona Madlamini uyabona manje. Hey Madlamini ngathi kukhona ikhethini eliphenyekile noma ungwengwezo oluvulekile kwavela uMadlamini omushasha. Awusho khona impela wegatsheni. Yena ke lo Madlamini engimthandayo. Awubheke nje ushaye nama hairstyle aphezulu kanjani. Uyazi wena Masiba likhulu mangiyibheka lento. Ngibona ngathi izosebenzela sobabili ukuboshwa kwaleli bhokisi. Awusenamyeni phela. Katsheni. Into uyivulekile. Cha katsheni. Yabona njengamanje mina angifune nje indoda ezoba khona empilweni yami. Hayi kanti uyabona ngikutshele weMadlamini. Hey Fontini khawusuke manapha sethe indaba zamapolisa apha suka. Hey lokho kwamaXhosa man sekubeka indlebe kanti ngiyazama la. Hey awukahle wegatsheni. Yabona nje angifune indoda empilweni yami njengamanje angifuni nje indoda. Cha ngithi mina Masiba likhulu uma kuwukuthi mhlambe inkinga yakho indoda into ethi indoda nje awusayifuni empilweni yakho. Hayi fike kahle kakhulu ke kunento phela engakaze ngiyitshela abantu uGatsheni phela uyindoda kodwa hayi indoda ndondo ngile ndoda le ehlobo losubizi yabona. Okushuthi phela Gatsheni usubheke endaweni errong njengamanje. Awukahle I can do anything for you. Zwela uGatsheni wena umthatha umsondeze eduze. Uyazi wegatsheni njoba ngime la ngifuna ukushawa umoya. Awungishayise ngomoya Gatsheni. Hayi kulungile. Ake siphela amandla so Gatsheni. Wogcina kulungile. Ngiboshelwe ngekho. Yawe, kuwena kade sikushaya. Wena ushaya abafazi wena. Futhi mina ngitelanga ukushaya wena. Qondana nathi ke o2 shot. Bashaya abafazi ngoba bewikho. Noza la wena. Ngazi kahle. Hayibo, yazi qhubeka nabafazi. Qhubeka nabafazi. Ngicela lokho lokho. Hayi mhlolo yami. Uthi ubani lona lekhomanisi? Ngiyakutshela phela ngithi mina khona noRobert Sobel. Uyabona ke nongolosi? Yabona indoda ishaya abafazi isingishayeleke la. And uthe akangisabi. Uthe ngalela ukuthi nanemhlanganyelo. Uthe uzonibamba one by one. Eyashaya le ndoda ishaya abafazi. Hayi. Wena. Awusasibhekeli wena. Wena nje uqhamuka usuphoseka la usuphaphatheka. Awusabheki wena. La eNdiya esoqala usenhlonipho. Manje usuyaphoseka nje. Awusakhuzi nisalute. Nongolosi. Ubonga ngibona. Bengidisa kanje. Bengikhulumela naye face to face. Eyashaya le ndoda ishaya abafazi. And ithe futhi ke ayikusabi. Hayi man ulwatha leyanto ngeke isenze lutho Joseph. Hey love more. Ulwatha leyanto. Nangu umuntu osenze ilima lalela ke wena. Izinto ezenzeke le la bese angithi wena uyampampatheka uyandiza wena. Awuhlali namakarikati. Awusalona i28 wena. Wena izinto ezenzeke le
kuzomela uzenzele wena izimpi zakho, uzibambele izimpi zakho. Awuzubiza thina izinombolo esizozibheka, izinombolo ezenzeke la eNdiya sibona phambi kwethu. Uyadibana? Hayi ngoba lezo makuthiwa ngedibani. Yashaya leyo ndoda ishaya abafazi. Hey, lalela la. Kuzomela wena uziluwele izimpi zakho. Love more. Ake nifundeleleke le karikati man. Thina ave soxoxwa uwe. Love more. Uthe akasabe. Uyiqinisa lingakanani lokho? Uyasibhedela wena hey. Gator man. Angimtshela. Gator man. Hayi wena. Amadoda. Wena usele nomsangani. Ehamba uphaphatheka kanjani? Uyabona ke ndoda enkulu. Uzofika nangu uthi uzosiphazamisa. Ima uthe uRobert Sobukwe. Uyabona phela mina ngahlala nabo bonke. Mina Siyabonana mnumzane. Uyaphi? Saluthi ndoda enkulu. Saluthi. Correct. Unomoya. Awutshele mina indoda uba igama. Hayi, mfoka amadlando unalo. Thokozani. 1 2. Uyazi ngengezwe ngaleli gama nesibongo sakho. Uwe lo hlukumeza abantu besifazane. Futhi uzwera umuntu omdala. Wena ushaye lo mama lo usebenza le ekhaya. Awutshela. Unkosikazi. Wamshaya umphendula iphendula yakhe. Hayi lutho. Unkosikazi ngimphatha kahle kabi. Awuphendini? Unkosikazi wami ngimphatha kahle kabi. Awunawo unkosikazi wena. Wena uzozwa ngami. La ejele impela yakho ngifuna ukuyenza ibencu. Ube sikhoko uzufa. Uyangizwa? Akashaya umuntu esifazane. Funa umuntu ongena ngqondo njengawo ngimfuna uma ngimbone la ejele. Uyangizwa? Ngifuna ukufundisa ukuthi angilenyina ngabantu besifazane ababekwa isandla. Yini umsebenzi walento wena? Ingane le yakho noma ushaba umfazi. Ngada ngaya abantu. Awuyawazi umsebenzi wayo? Yeah. Yini? Ukadinga. Ukhanda ingane wena? Yeah. Uzophinda washaya abantu besifazane? Hayi lutho. Shaba. Ngelinye ilanga ngizohamba nawe, yazi? Isho ukuthi umuntu uyophila kanje la ejele koze kube nini. Ngiyakubamba phela ukuthi naleli sister elufadere phethu kulezi insuku ngigunya noPoloni. Kudale kani kanti? Ndoda untanga mfowethu ngeke ngakufakela makhona inombolo emashayo. Nakhona lezi sister ngathi mangithi ngiyafuna ngeqiniso lalo ngashayisana ukuthi liwu-online. Angithi mina ngidabuka kamasho. I-sister nalela kabhiki kamasho. Usho ukuthi ebuilding sekuzoba mhlophe. Nakhona mfowethu ngeke phela likhanye ngalo line. Nakhona shayisana mfowethu ngiyayiphakamisela imasha ye-sister. Nakhona leyiphakamisela imasha leyo. I-sister limasha ngulayini wami ngaliphikelelela. Ndodo mfethu ungaliphikelelela phezulu kwalo line yendodo mfethu mina ngizomashela ngiyofakela imfanelo. Shayisana zizokhanya ngolayini wami. Mashelani kude ne-sister. Hayi ayike ngaphandle mfethu uzongibamba eselini. Ayike ngaphandle kuyashayisa. Madlamini. Sawubona. Alright mama. Ngiyaphila. Yazi uhlezi umuhle mangikubona ngathi every day uqala phansi ukuba muhle. Hawu kahleni bo. Ngiyabonga. Ucabangile le yanto besikhulume ngayo? Empeleni ngicabangisisile kahle ukuthi manje ngiyasaba ukuthi lento le inama risk amaningi. Riskani manje mama? Angithi phela mina ngisebenza noNgcolosi la noGatsheni kanti futhi behlezi bengigadile nje. Bazobona yonke into eyenzakalayo. Mama yazi lento wena uyayi-overthinka. This is simple. Akudingi lento ukuthi uyenze kukhona oNgcolosi noGatsheni. What if siqondanisa nokuthi base living? Or siqondanise ne-night shift. Ku-night shift usebenza nobama ku-night shift. Yazi ke masosho kanjalo. Phela ku-night shift sisebenza sibe bawu2 ngoba phela kusuke kuyisebusuku kanti futhi nezibosha zilele. Yabona-ke even better. Singayiqondanisa ne-night shift lento le. Lo zobungene nayo ku-night shift. Mina sengingakhuluma nezigebengu uzibone ukuthi zenza kanjani ukuthi alahle isayidi.
and then uyangikhipha kanjalo. A clean escape plan. Cabanga ke mama impilo esingayiphila kamnandi ngaphandle. Siyaphuma sijump iborder siye eMozambique. eMozambique ke mama uconnection wakhona nguphethe wonke. Angithi nakhona bengiboshwe nenkosi yakhona eMozambique kwelinye ijele lesuka kulona. So nakhona bigadwe yimina ngeqiniso lami ngivikele igebengwini. Masifika lapha nayo iyangikweleta ukuthi siprotect. So fike sizala izingane lapha ya zifunda isiPortuguese eMozambique. Siqala impilo yethu happily ever after. Uphume nawe kulomsebenzi. Hayi-ke mama sisho njalo kulungile ngizobona ukuthi ngenze njani kodwa manje akuphephile ukuthi sikhulume la ngalento kulungile sobuye sikhulume Awu mama akulungile ngisayeselini yancanya ke mamesha Hey. Nongoloza konje nina ngamadoda obumnyama. Niphambana nalo lonke uhlelo lwenkosi. Abantu mabelala nina niyavuka. Ningavuki nje futhi nivuke ningenzi lutho. Nishova abanye abafana. Bese ke mina niyalala. Wabenyathi. Cha. Awu masingajaji kulo kuvakashela ukwegatsheni. Uyabona ke nongoloza manje. Kuke kwabe ngazuthi masifika lana kuleli jele. Kwabe ngathi amandla kaGatsheni awabonakali kahle. Kwasho ukuthi uGatsheni ngeke uze umgqibe noma ungamphose wenu uyavuka. Uyabona ke manje amandla kaGatsheni abuyile. UGatsheni usezinzile. Ngakho zonke izinto uGatsheni akade ekusupplya ngazo. Usezokusupplya kahle. Awukuqale ngala. Newspaper. Egatsheni. Lineindaba ezintsha ezivuthayo. Ngaphezulu kwalokho lelo phepha line section yonobuhle. Kanti ngempela uNongoloza ukakamkhohlwa. Uhleke ukuthi uNongoloza mangabe uGatsheni engakukhohliwe nawe ungamkhohlwa. Hayi. Nokanjani boyabenyathi. Kodwa kuzokulimaza ke ephaketheni. Kodwa ngoba wena ufana nomfowethu suka kude nawe Nongoloza ngeke ngikulimaze kakhulu uyazi eqaleni besisebenza ngo100 ngenxa ke yokushintsha ijele kanti nasemnyango kuthiwa upetrol unyukile uzozwa nje mawufunda lapho kodwa uGatsheni ngoba uhlale ecabangela abantu bakhe njalo ngithena kuba upetrol unyukile ngathi cha uGatsheni akangakhuphuki kakhulu khuphuke nje kancane 100 rand kusho ukuthi ke iphepha selu200 sengijabule kangaka boyabenyathi ngithi phela ufika kwakho kuleli jele uyangithabisa kanti uzongendlula Nongoloza yini manje la zintsha lezo indaba kukhona nosuka sambe lapha isection yabantu besifazane uyabegcina ngokuyibona emaphusheni uzonginikeza u50 rand musuganga wena awunginikeza imali ephelele boyabenyathi ungeke Gatsheni ngeke mpongo kwazingelwayo nginomkhosi wamandiya bayajinda labantu Gatsheni babhema baze bawusuze manje boyabenyathi kumele phela ngibe naso nami isikhonkwana esincane ngizokwazi ukuphekela ngaso abafowethu njengoba sifika kuleli jele namandiya wajindile kubi Gatsheni basavalile labantu akwenzeki lutho boyabenyathi angithi yonke leyo nto izolungiswa uGatsheni qinisa la imalini wena qinisa fake enye boyabenyathi uyazi ngithi kuyangithabisa ukufika kwakho kanti awuzweke uzongemvula cha kulungile ngoba umfowethu wena hayi ngizothatha lo 150 phela boyabenyathi imali weGatsheni kodwa khona indaba engengazizwa la uthi konke owawukwenzela uNongoloza nala usizophinda umenzele yebo ngisho ngathiwa ufuna umcoco hayi ke ngisho ngathiwa ufuna uhlobo leshayina uyazi ukuthi angiyona inkinga hayi eGatsheni hayi man hayi Gatsheni angifuni shayina man eGatsheni lalela uyabo wena wake wangilalela unyende ngiyacela nje boyabenyathi ngiyacela mpongo kwazinulayo ukuthi
ishayina noma nje ngithi nje okubonayo mhlawumbe ukuthi lokhu ngenzeka kuyakhangeza kunawo umkhalambazi noma obonayo wena boya benyathi ukuthi lokhu ngenzeka kum-overpower nongoloza ungamsondezi nangephutha selinganongoloza. Nongoloza umthethweni nina ananizwani nobungozi. Niyangixaka nuhlobo luni lezilwane nina nidla ingcuba nifune siyifele. Anikhonzile ugijima njengamabhubesi nizingela inyamazana. Hayi boya mebenyathi hayi agatsheni angifuni igatsheni hayi ukuthi ngoba nginqeni impi cha angiyinqeni impi phela egatsheni ngikhathele ziningi izinto esengizibambile ngizinqoba futhi gatsheni. Hayi kulungile Nongoloza uma ngabe kuukuthi kobe kukhona into oyidingayo uthinta ugatsheni uzokulungisela. Boya benyathi Kulungile enjoy ongakazingelwayo lokhu okwama 2K empongo kazingelwayo onyiwane Correct nangempela yes hlanga wami saluthi mashana so wena ntomfethu yazi ukuthi khona inombolo engisafuna ukuyisebenza fast ziphi ngifuna ungigadela ipost ngifuna ukuya ngaledi ugade nje ukuthi makuza ungcolosi noma ugatsheni la uyabavimba futhi ubalibazisa ngazi noma uzokwenza njani because kunenombolo engisafuna ukuyisabela noma Dlamini ngale office. Ndoda ngilandeke ngakutshena ndoda ofethu ukuthi wena noma Dlamini khona inombolo edaleka ulayini odalekayo ndoda wangidala ngaziphi ku-time wangidala ngaziphi futhi sisebenzi mfethu awusayifundele inombolo. Hayi ndoda ofethu kodwa ngilandeke wena uyisebenzi ndoda ofethu i26 alikhechi ndoda ngiyakubamba wena ukuthi ngasukhechile manje. Nakhona futhi ayikho ngaphandle mangikhechile eshayisana phela ntomfethu ngiyamfundela uQueen nginayo inombolo kaQueen. uQueen ntomfethu ngiyamfundela ngangando ntomfethu uQueen ngimphemba ngezensabela aphakamisela imasha leyo ndoda ngimthathe ngimfake ebuilding aliqhakazise ngoline wakhe omhlophe imashi ibe half ye-flag ntomfethu angizalela amantaliyane ngwakhanda abamasosha kangeleke njana ngithi uyangibamba landani awu correct ntomfethu ulandeke wefethu njengoba umasha nalo layini ungilande nami uTfethu angidalile wefethu angipolishile angikantinile wefethu njengoba ungibamba nje wefethu ngiseJerusalem wefethu angikantinile. Shayisana ntomfethu nakhona mangiphuma ngale ngizoyisebenza indaba yeFolish ngizoshayisana inombolo emhlophe. Hayi ke ngaphandle wefethu kodwa ungilandeke wangashayisana nale iFolish wazi ukuthi zimpapara hayi ngiyakutshela phela uzosabela isithalala sami manje wena ngizosabela iyavuma inombolo yizo lezo ndodo wefethu ngeke ngime ngesithalala sakho maphuza ngoma ngesithalala sakho imfanele wefethu mashayela wefethu ima ngibe ngibamba le Vele uthange qetshele vele uthange qetshele vele uthange. At Unified Correctional Services, hello? Oh, yebo mphathi. No, it's fine. I will send the documents right before the end of today. Yes. Okay, thank you. How? Manje usufunani la khona ungene kanjani lana? Yazi ukuthi mama lo nyaka lo owe7 ngibandinda. So noma kuthiwa ngifika kuliphi ijele it's taken just few weeks ukuthi ngazi yonke indlela around ijele. So ukufika la kuyona into eyinkinga. Kodwa uzothini ke makufika ingcolosi lana noma ugatsheni? Suku overthinker mama ungcolosi nogatsheni ngibashiye ngale block B bokubefike nini la and khona umacala wami ngimtshelile ukuthi angifake la mehlo. And mina mama lento kade ngayigcina u3 minutes nje uzobe usomkhulu. Hayi uyahlupha nawe kulungile. Imancane mama. Indaba kwenze njani manje? Ngine idea. Ngicela ukuthi lento siyishuthe. Ukwenzela ukuthi mase ngiseselini ngikwazi ukuphinde ngiyibuke. Hayi sishuthe ufuna ukuthi sitrende. Hayi asiqede lento manje. Asondoda. Oh yes Lord. Uba usangapha. Awuyisole story yathi umkhosi wamashumi 20 sithi sigqoma endabeni ezimhlophe. Losebenza kanjani? Ngiyagqoma into endabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasho 26. Correct ntomfethu. Landake ndoda mfethu. Khona ngikufakela wona ke. Yabo la ijele sazophenduka. Uyangibamba? Ngiyakulanda. Manje ivuma ngiqasha amanye amasosha bomkhosi. La ebuilding. Yeah. Correct. Ngoba kunempe ezayo. Uyangibamba? Hayi ngiyakulanda. Kunempe ezayo. Ngathi azodabuka umhlaba. Correct. Uyangilanda? Hayi ngiyakuthola. Correct. Awani Fatela. Ndoda madoda. Uyagatsheni. Hayi ndoda enkulu ngithi hayi ngizokubheka nje. Njengomuntu ofana nomfowethu. Phela wena ufana nomfowethu makulimele wena nogatsheni ulimele.
Ngithi wona ndoda yamadoda ngiyabona ukuthi ngesikhathi ubekeke isandla cha saqina. Manje kungenzeka ukuthi mhlambe indoda enkulu mhlambe ine grudge nayo okanye mhlambe inamaplan athize okubuyisela kulo wenze lesigameko. Sengithi ake ngizolekelela ke lapho. Ngivele ngilethe ilocation kuleyo grudge ukuze le grudge ingaduki. Mhlambe ihamba ibuza kuze kugcine mhlambe isiqondana nogatsheni. Kanti ugatsheni akahlangene. Phela mina ngesikhathi kwenzeka lesa sigameko angenzanga lutho ngangisemva kwakho nje umuntu wayeshaya uyingcolosi lo and angikwazi amandla angaka ukuthi wathatha umuntu obeka imvimbe u8 kube ngathi ubushawa abantu abawu4 eyedwa kanti okunye indoda enkulu sengiyakuhlebela manje njengomfowethu ngithe mangifika kuleli ijele wangitshela ungcolosi lo ukuthi cha akaphiwe wena ngoba usebenzisa amaphoyisa kabuhlungu la sengisho ukuthi ke indoda enkulu kufanele uyifakele amehlo leyo ngoba kungenzeka ukuthi kwayona le anti iziyenzeka nje eyidwetshwa uyena. Hayi ngiyakuzwa nagatsheni. Vele mina kunabanye uline engisafanele basebenze mina nayo gatsheni khona la eBhedini. Uyangithola? Hayi yabona ke indoda enkulu mawukhuluma ngoline ugatsheni phela loyo. Uyabona phela kahle hle ukube kuthiwa angibanga iphoyisa. Oh, abengila nina. Lungile ndoda enkulu sokhuluma. Correct gatsheni. Yini manje? Time. Awu time. Yazi time kade time ngithi ngifuna ukuxoxa. Ulalela wesiboshwa. Anginaso isikhathi ngiphuthume e-office. Hlala udabeni yini inkinga? Xoxa khumbula ukukhuluma ngamacala. Phela lami icala time liyinkinga into edibene. Yazi kwenzakalani? Phela ngizwa kuthiwa le manje le kuyona yangigwebayo njengoba ngila. Iboshiwe nawo time. Yeah. Nethama i-corrupt imali. Ugatsheni ungenaphi kuleyo ndaba? Imathama phela nini abantu bomthetho time. Lalela, musuku ngidavuzela. Awusuke ngidavuzela. Imafaderi imafaderi ngathi ungithole kabi lapha. Mina manje into engifuna ukisho kuwena phoyisa lomthetho. Ukuthi yabo vele kwasekuqaleni ngize ngiboshwe. Wangiboshela icala elibhedayo. Ugatsheni ungenaphi lapho? Hey awusuke esiboshwa manje. Kodwa time kodwa kanti yini kodwa time lami? Uyabona ke manje sengizokushaya. Sengizokushaya. Ngicela ukukutshela ngithi ngizokushaya manje. Lela cala. Ngithi ngizokushaya. Lela cala ngithi ngizokushaya. Hayi awumacala ngizamile. Hayi jalukile. Hayi mashini inombolo bese ubamba kwezakhe. Andimen. Ufunani manje? Ngoba phela la indawo yamaphoyisa kuphela. Kunini kodwa idimbeni sinitshela into eyodwa. Ngoba kuyasho ukuthi iziboshwa sigcina ngale. Indawo yamaphoyisa wodwa la. No, ufunani? Angathi kune office elishelo leGlobe so bengicela ukuthi ngiyoshintsha leyo Globe kodwa seku right kuyakhanya. Lungile hamba. Hayi sure kahle. Hey. Madlamini, Gatsheni. Waqhamuka usuyilungisa uphuma. Awu, ngiphuma etoilet. Hey, wageja. Alikho itoilet elingapha. Wonke ama-toilet angala. Ufuthi uhamba uyilungisa kanti ubuvela ulungile imini yonke. Uphuma aphi Madlamini? Hayi bo Gatsheni yini manje sekumele ngichazele wena ukuthi ngiphuma phi? Futhi nakho. Hey kodwa uGatsheni uzogcina yazile lento. Kungenzeka nuthi ngempela uMadlamini usethinta isiboshwa. Ayikhona into enukayo la. Kodwa uGatsheni uzoyithola. Ndoda. Awu yes ndoda. Uba usengawo. Kuyisona story yathi umkhosi wamashumi amabili ongisithe sigqoma entabeni ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Awu ngiyagqoma into entabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasho ngamqondo umuntu ekaba makumba amanye nomhlaba salute. Ngagcola ngayo. Awu ngagcola ngayo imasho indaba kuyibhiliki siyalo correct. Asinawo awu salute.